Hallelujah. Ake ngibingelele lonke ibandla likaJehova uNkulunkulu. Ngibonga uNkulunkulu nakulesi sikhathi esibhekene naso ukuthi uNkulunkulu usigcinile. Ngicela ukuletha umlayezo kakhulukazi kwabesilisa, kubantu besilisa, kumadoda einsizweni, kwabancane nakwabadala. Ngicela ukuletha umlayezo ukuthi ngithi ungubani wena? uNkulunkulu ukwenze waba ubani? Ukwenzeleni uNkulunkulu? Izini izinto okufanele ube nazo uzifune ngomkhuleko nangokuhlakanipha uNkulunkulu akunike zona. iBhayibheli ke liveza ukuthi kuGenesis 2 ivesi lika7 wambumba umuntu omhlabathi, waphefumulela emakhaleni akhe umoya wokuphila, kanjalo umuntu waba umphefumulo ophilayo. Ubunjiwe wenziwe uNkulunkulu, engathi uNkulunkulu wehle ezulwini weze emhlabeni, wathatha uthuli lomhlabathi wenza umuntu, wamphefumulela kuye umoya wokuphila, umuntu waba ngumphefumulo ophilayo. Kalokho iBhayibheli lithe umphefumulo usegazini, igazi lingumphefumulo. Amagama umuntu ube yigazi eliphilayo. Umuntu wokuqala wesilisa unegazi. Leli gazi eliphilayo livela kuNkulunkulu uqobo, lidalwa nguye uqobo, aliveli komunye umuntu wesilisa. Hawu Nkosi yami, uyigazi eliphilayo. uNkulunkulu ngiyambona ehle ezulwini esimeni sikamoya, exova uthuli lomhlabathi, ebumba umuntu, enza wena, ekubeka ube ngumphefumulo ophilayo, uqala unyakaze, uowne, ekunikeza umqondo nokucabanga. Nakekele umuntu wesilisa, nakekela ukuthi esekwenze kanjalo ubeke imbewu kuwe ukuthi kwandisizwe emhlabeni. Naye lo ombonile ngosuku lwesithupha evela kuwe, waba khona kuwe, enza zonke lezi zinto, ungwakho, uvela kuwe, unegazi lakho, unomphefumulo. Akamphefumulelanga yena uNkulunkulu, kodwa waphefumulela wena. Ubunjiwe, hamba ngalawo mandla, hamba ngokukholwa, uzazi ukuthi ubani. Nakekele, xhumana nezulu, xhumana nomdali wakho, xhumana naye, ziplake kuye ukuze konke okukuwe kuphile, kube life, ube nomqondo ufana nokaNkulunkulu. Wayezazi uNkulunkulu ilwana amagama azo, kodwa wanikeza umuntu ukuthi ayiqambe ngamagama. Wayemazi lo wesifazane amlethe, kodwa wanikeza umuntu ukuthi kube uye ngomqondo ofana nokaNkulunkulu, ambone ukuthi ulithambo, yize elalisa ubuthongo bokufa, kwakhisha ubambo, wa-operator, kwakhiwa lo, kodwa wathi mayevuswa elethwa kuye, wabona ukuthi ulithambo lamathambo akhe. Kufunakala amadoda, kufunakala izinsizwa ezazana noNkulunkulu, zizokhona ukubona izinto zazo, zizokhona ukuqamba izinto zazo ngamagama, zizokhona ukuba nezithelo, zibona insimu yazo, okuyosala abantwana bebona ukuthi nayo insimu ubaba yenza. Kufunakala lawo madoda nakulesi sikhathi. Awu, haleluya. Ubunjiwe ilokho kokuqala uNkulunkulu akwenzile, ubumba umuntu. Uma ubuka ke ivesi lika8, ngicela ukuthi sibale ke. iBhayibheli lithi ke uJehova uNkulunkulu watshala insimu yase-Edeni ngasempumalanga, wambeka khona umuntu amenzileyo. Wambeka khona, wamtshalela insimu, wambeka khona umuntu amenzileyo. iBhayibheli lithi ke kule nsimu number 1 esemtshalele, uJehova wahlumisa emhlabathini imithi yonke ebukekayo, emihle, edliwayo, nomuthi wokwazi okuhle nokubi. Na umuthi wokuphila waba khona lapho, nomuthi wokwazi okuhle nokubi. Number 2, uJehova wamtshalela ensimini yakhe umuntu, ambeke kuyo yena uNkulunkulu yonke into, izithelo zokudliwa, emva kwalokho nesithelo sokwazi okuhle nokubi, nesithelo sokuphila. Konke kwesensimini kwenzelwe umuntu ambumbile uNkulunkulu. Uma uqhubeka ke uya kuvesi lika15, uJehova uNkulunkulu wamthatha umuntu, wambeka ensimini yase-Edeni ukuba ayilime. That's number 3. uNkulunkulu umnikeze umuntu iresponsibility ukuthi mayisemtshalela insimu akayilime leyo nsimu, ayinakekele. Wasethi verse 16, wathi kumuntu number 4, wafaka umyalo, izwi lakhe. Uyahlupha umuntu ongenawo umyalo kaNkulunkulu. Wathi uNkulunkulu ke ungadla kuwo wonke umuthi, ithele ngizibekela, kepha ungadli kuwo umuthi wokwazi okuhle nokubi,
Okwesine lokho uNkulunkulu wafaka izwi endodeni ayibeke ensimini. Na zonke lezi zinto nginxusa ukuthi abazalwane babe nazo, kakhulukazi insizwe ezincane zibe nazo lezi zinto, ukuthi uNkulunkulu ngibonisa insimu yami. Uma eseyibonisile insimu yakhe, ayinakekele umuntu insimu yakhe, asebenze kuyo, abe nezwi. Number 5, iBhayibheli lithi uNkulunkulu, verse 18, uJehova uNkulunkulu wathi akukuhle ukuba umuntu ahlale yedwa, ngiza kumenzela umsizo njengaye. uJehova uNkulunkulu wabumba ngomhlabathi zonke izilwane zasendle nezinyoni zonke zezulu, waziyisa kumuntu ukuba abone ukuthi umuntu angaziqamba ngokuthini, ukuze kuthi njengalokhu umuntu eziqamba zonke izilwane eziphilayo, lokhu kube ngamagama azo. Hayi Nkosi yami, uyabona uNkulunkulu ukunikezile muntu ukuthi konke akulethe kuwe ukuqambe ngamagama akho, kube yilokhu okushilo wena. Nginxusa amadoda, nginxusa insizwa ukuthi okokuqala akezinakekele ukuthi zibe nakho konke lokhu uNkulunkulu akwenza for umuntu. iBhayibheli ke lithi ke umuntu waziqamba zonke izilwane, kodwa akatholelwanga umsizo njengaye. Then number 6, uJehova uNkulunkulu umuntu wamehlisela ubuthongo obunzima walala, wayesethatha ubambo lwezimbambo zakhe wakha ngenyama umuntu wesifazane. uJehova uNkulunkulu wakha owesifazane ngobambo abeluthathe kumuntu wamisa kumuntu. Verse 23, wayesethi umuntu lo useyithambo lamathambo ami nenyama yenyama yami, uyakubizwa ngokuthi indodakazi ngoba uthathwe endodeni. Kusho indoda. Haleluya. Akuyena uNkulunkulu owatshela indoda, kodwa indoda eyambona lo wesifazane oyithambo lamathambo ayo. Akuyena umzali, akuyena umfundisi, akuyena anything ekhona, kodwa kusho indoda ithi lo uyithambo. Nasi isixwayiso isikhathini sanamhlanje silimele, siqala ngonumber 6 singenayo unumber 1 no-number 2 no-number 3 no-number 4 no-number 5. Insizwe ezincane engiziyalayo azingayi kunumber 6, ake iqale zibe no-number 1. Uyadiscover yini insimu yakho, uyadiscover yini ithelo eziletha ukuphila empilweni yakho, uyadiscover yini ukuthi unazo yini izilwane osuyiqambe ngamagama zakho, zikhona yini lezo zinto, unazo yini lezo zinto before uzodiscover ithambo lamathambo akho. Ngicela ukuyala eyinsizweni ukuthi ubukhosi bendoda izinto enazo, ukuba ubaba emzini wakho izinto onazo. Yes, ngiyazi ukuthi esikhathini esiningi siyafunda, siya ezikoleni sifundela ukuthi siyosebenza kuVan der Merwe, kodwa uVan der Merwe akayona insimu yakho, unensimu yakhe. Noma ususebenza, discover insimu yakho, yezi izinto eziyosala, ngoba uVan der Merwe kuba khona isikhathi sokuthiwa kuya-retrenchwa, abantu bayakhishwa, and then akusasele lutho. Ukubonga ngewashi, obaba babenikezwa iwashi lokuthi udomu kangakanani, usebenze isikhathi esingakanani, ngikubonga ngewashi, kodwa usele nalutho, uzohamba ungenalutho, nanti iwashi lika 25 years. Nginxusa abafowethu, nginxusa insizwe ezincane ukuthi noma seyisebenza, kodwa zakhe insimu, azibheke insimu uNkulunkulu azitshalele yona, ziqala ukunakekela nokunitsela. Ngiyakhuleka egameni likaJesu ukuthi kuba bonke abathola lo mlayezo bathi baba sibonisa insimu yethu, ngifuna amadoda azoba njengo-Abraham, alalela uNkulunkulu, angalaleli abantu anikezwe bona ukuthi babe ne-authority phezu kwabo, kodwa balalela uNkulunkulu, balethe umlayezo emzini wabo. Ngifuna amadoda anjengoJobe ayekhuleka, athi akhulekela abantwana noma sebezidili bona, kodwa ayazi ukuthi ayabanxusela. Ngifuna amadoda anobudlelwana noJehova uNkulunkulu ukuthi alungise izwi likaNkulunkulu liphile empilweni zabo, ukuze bezokwazi ukunakekela imindeni ngendlela uNkulunkulu afuna ngayo. Discover insimu yakho,
thola iy'thelo zakho, nakekela insimu yakho, yithi amagama iy'moto zakho ofuna ukugibela zona, yithi amagama umbhedo ofuna ukulala kuwo, bese uletha ithambo lamathambo akho ulibone. Ngamagama ukubona ithambo lamathambo akho kufuneka ubuke kuwe, kungakho izwi liyalile lithi thanda umkakho njengoba uyithanda wena. Ngamagama lo obona ukuthi umkakho buka kuwe ukuthi likhona yini ithambo liwu, ikhona yini imicabango, ikhona yini imizwe kuye, ukuze abe umsizi wakho ngendlela efaneleyo ngegama likaJesu Kristu. Amen.